luyinde luhlelo lwekhemisi eduze nawo lusebenza kanjani? Lolu hlelo lolu lusebenza ngokuthi umuntu nje obusushilo odla amaphilisi lawo embelesela, iBP, oshukela, amathamba, ama-ARVs, kuningi nje ukwazi ukuthi wathola amaphilisi ngoba siyazi ukuthi abantu abaningi bayasebenza aphumele omunye angabi naso isikhathi sokuya ayolanda amaphilisi ekliniki. So manje isithi into walande eduze nasekhaya amaphilisi wakho, walanda eduze nasemsebenzini wakho futhi. Yebo. Naye ekhaya phela. Uzoyibuza ukuthi mawuthi ungalanda eduze kwala engakhona sikhuluma ngani, ninazo inhlelo ezithile zokuthi kuba nento ethile kanjani, awumbeke esithombeni. Okay, into eyenzakalayo kuba nendawo ezikwazi ukuthi zibe nesivumelwano nomnyango. Okay. Ukuthi sizokwazi thina ukuthi amaphilisi wabantu afikele kuthina, wena usuyofika kuzowalanda. So mawufika wena emtholampilo uyasho ukuthi hayi mina ngiwumuntu ohlala noma osebenza eMaritzburg kodwa ngihlala eThekwini. Okay. Ubusuyasho ukuthi hayi ngicela ningibhekele indawo eseMaritzburg ezoba seduze nasemsebenzini. Okay. Noma uthi ungasho nokuthi esejozini nje akusho ukuthi mawungumuntu ohlala la eThekwini kufanele ulandela eThekwini. Uye ejozini bakunikeze ke lezo ndawo bayakukhombisa ukuthi nazi indawo uyayikhethela futhi wena oyithandayo.